Kule nkondlo bathi ngiyashubisa, kanti cha, bengikhuluma ngamasi, kangiyishubisi. Phela inhliziyo yami bisinokushaya ngamandla. Ukubakuza ngayo kakhulu bengase nginingi nethemba lokuthi ngasiqhubeke liphambe negazi. Kwasebusuku bengasalaleki, ngijule ngemicabango, bese kuzwela nasegcekeni kwazise nekati beligoloza ukusuka naseziko. Ngisho nenyanga iphelile la ekhaya, bengaboni nomehluko. Engani siphila ngemali yeqolo, nale mandlane besinayo besimba naseqolo, njengoba bengithume emazweni, ayi ngoba besangene, bafuna ngezamele, engani nakulomhlaba ikamazenzele. Into yokuqala engizoyibheka uma ngifika emazweni ukuthi angisiye wakhona, kuphela ngizozama ongamasentshana ukuze ngikwazi ukwathumela ekhaya ngoba nesimo besithanda ukuba mazenze. Zongisiza Jehova, ngingalutheki ezomhlaba, ngingalingeki ey'ndaweni zobumnandi. Ngihlezi ngizwa kwamazwi kwagogo athi, mntana mntanami, noma ngabe impilo ifike ibe mnandi phambili, zungalahli isimilo, phela wena ekhaya usishiye seswele. La mazwi ahlezi edlala njalo emqondweni wami kuhle komdlalo weshashalazi. Phela mina ukuphila kwami kwaphela mhla bedlala bethatha uthando lami bedlala ngalo. Okwamanje nginako uncumo lomndeni wami ngoba ikhona kujabula abakulethayo ebusweni bami. Undawo imbongikazi yomZulu.